ukhuluma noDavid Muluzi la. uDavid Muluzi ubhuti kamfowethu lo uxabene lo bafowethu awucuno. Lento ayiye lo muntu lo ubona ngathi uyipresident weAfrica. Uzungichazele namhlanje ngithi kuyena. Kudala ngikakhuluma nabantu bemedia abaningi kakhulu baseKZN. Ngathi ngifuna inamba yangu kolunye bafowethu ngithembisa la bathi conference call nami nabo. Labakida la lo mfana lo wesimchisele indlu namhlanje nomunye wakhona lo bawu2. Lamadoda ngifuna phansi phezulu. And kusazofiwa mina ngiphuma eMalawi mina. Umfo lo cabane no alobafo ucuno lo eJoburg umfowethu. Mfana omncane ozemba kwa. Ngifuna ukuthi kuyena lo ucuno lo. Ngichazelene ukuthi indlu yakhe yachiswa ngomuntu. Labantu bebeza kuleyo ndlu leyo befuna yena abantu befuna bemshaya ikhanda. But abashisa ngandlu. Leyo ndlu leyo yachiswa ngomuntu. Leyo ndlu leyo ishiswe mina. And ishiswe mina thina sisebenza ngento sesintu. Sithumela abafana abancane. Leyo isayini kubonakalisa ukuthi akanamandla lo mfana lo uthi ucuno lo akanamandla. La kimi ngizamchallenge bengafuna ukucitha gas. But ngifuna nje ukuthi ngumonakalise ukuthi usemfana omncane labantu bathumele lapho bafike abamtholanga but vele bacaza ngathi bangamdubule ngizodila naye mina ngokwami. Izinto sesintu asiyenzi into yokuthi sizoba negazi but umuntu maye banenkinga challenge leba ne challenge abanayo vele uyosuka kufiwe makufiwe. Lo bafolona uhlukumeza abantu ukufika thina abantu ukufika ke kabuhlungu into singazoziyamkela abanye banamandla ukuthi bazothina but mina nginawo ke amandla and amandla enginawo ukuthi mina naye nabo kula uthula mala amathula amadoda ngifuna ukuthi amadoda awuthu kahle mina nawo if bona bazibiza ukuthi amadoda kahle bazibonakalise njengoba mina ngibonakalisile and ngizama ukuthi ke yena njengoba kuthiwa uvakashile wayekephi if unenkani ukuthi uzophendula ngendlela ukuthi yena uzibonakala mhlawumbe uyinkunzi hayi ke makaphendule mayiphendula azayazi ukuthi nginika nje 5 days iningi kakhulu ngizomshayisa ngezulu mina so sengithumele umuntu ukuthi makenzeke mina ngishayisa ngezulu into okwenza izulu 2 seconds la kimi ukuthi izulu masenza sile malawi silenza izulu sisebenza igama lesibongo somuntu 10 minutes iningi kakhulu so sikushaya uthumisa uphelile sicede ngawo so yena lo mfana omncane uyafana ufana ngendabeni mfana omncane kakhulu nalo omunye wakhona lo bawu2 ngiyabadinga phansi phezulu file voice note ifake yonke indawo ufuna bayifike bayizwe futhi ukuthi ngisikini na ningabafana abancane lento niyenze ukuhlumeza lokufika nisazuyibona sizothola lo nokufunayo ukufa vele kusezandleni zenu nibambe ukufa ngokwenu nina akekho umuntu obambe ukufa kwenu nina abantu bambe ukufa kwenu so mina ngikhona kunchallenge if inenkinga nalento ngikhulumayo mabangithinte kubanike ilocation lapho ngihlala khona ngibanike location ukuthi bafike singachallengeana mina nginankinga mina into zomoya into engizaziyo ukubulala umuntu uyi2 seconds kimi not ngizibamba no mina ngiyathakatha inyanga nje into encane lezo not inyanga zenza zeKZN uchaza ukuthi izomshayisa ngezulu 50 years uzomshayisa mina ngikhuluma into engayenzi 2 seconds uhambile so if unenkani esibiza ukuthi unamasenda amakhulu anjena amasenda amakhulu ihlukumeza abantu esitratweni mayenze yenzani ngizibonile isikhathi senu siyafika siyaphela manje if lamadoda anenkani ngicela ba challenge mina ngibabonisa ukuthi 3 hours iningi kakhulu uzaba ungaliboni ilanga la emhlabeni then nginiyabe nobuza amapassport manthezulweni asenziwa kanjalo wathinta umfana wrong lo mfana ucuno wathinta umfana wrong ahlukumeza umfana wami eJoburg ayibona yonke le nto so ngizama ukuthi le nto ngenza revenge indlela okhuluma ngomfana wami and kusazofiwa mafuna responda inamba yami ngakunikeza inamba yami ngakunika inamba yami anytime ngiyayibiza le number 8063 problem onenkani ngithi kuwena onenkani if ninenkani nonke nje msunye ezintsha ngisikuni ngikhona mina igama langu David Muluzi ngizimina msunye ezintsha abantwana bamahule kusazofiwa kusazoyiwa kude vele niqale imbi ngizoziphele lezo zinto ezishisile and ayikho into enoyenza futhi nonke onenkani ufuna challenge mina masiye khona sinika ne 10 minutes umuntu ubani uzophila even kwe 10 minutes noba kudeka kanani mina ngithatha phansi and ubudomo benu ukuthi nifake i-social media nifake namagama wenu awuse ID igama lakho leli wabizwa la ilona isibongo sakho thina sisebenzisa isibongo sakho negama lakho ukuthatha phansi akuhluphi lokho because nifaka amagama oqiniso social media sokulula kakhulu ukuthi simthathe phansi so ngifuna ukuthi if unenkani madoda ngilinde nina ucuno lo izindlu zishile nempahla yonke ichile asifuna ukuthi umphefumulo vele ingane zefuna sithise ngaphakathi but ke angikwenzi lokho ngifuna yena ingane zenza lokho ngifuna yena so if yena challenge maka challenge athi ngiya challenge sibone ukuthi kuya kephi angithi yena ukuthi indoda amasendela mina ngiyokugqokisa i-dress mina wengazana so mase yena ushona amasimba lawo nohlumeza abantu ufika bayenze so masi yena khona manifuna sikhona sibone ukuthi bani nabantu zokufa nina no2 nyokufa nofahlo then ngibuye futhi ize kulo abantu uJenita ezosuma ngiphinde ngibuye ngibize kulo sisi wedudula umunye lo
abantu besifazane ngifuna nina amadoda if ngaqala na bonke abantu bazoboleka ufunda isifundo so ngifuna ukuthi kunina if nine challenge let's continue masiyenze lento ngiyaphuma mina ngithi musana ukusola abanye abantu ukuthi banochisa izindlu inamba ngifakile nanzi inamba ikhona anytime ngafona sihlangane if ubona ukuthi wena unamandla lamasenta amakhulu basihlanganene sibone ukuthi banomkhulu banomncane banomncane sibone ukuthi kuyiwa kephi ejwala abantu kablo abantu kufika bayenze ngifumeza umfana wamejob into yenzeni ngithi kunina if ninengane ngifakile inamba faka mina musana ubani problem faka ilocation ngizofaka ilocation mina sihlangane face to face ngibona ukuthi mina abafana bami bazonishaya mina not ebusuku angidubule mina othokolo nje bakushaya mina nje 2 seconds if umuntu onenkani nje makangena athi mina ngiya-challenge mina ngimbonise nje ukuthi ngenze example ngiyenze yona if ninenkani ngenani sibona senza kanjani thina eMalawi sihlale sungaqala bafowethu siyabingelela bafowethu sibingelela umoya ophansi sibingelela umoya ophansi ngendlela eyisimanga silapha emzini kaNgizwe eMadundube eBumbulu bafowethu sithola ukuthi kufika abantu la bezofuna uNgizwe bangamthola bathe mabephuma nje ngesango babonakala kuqala kushisa izingane ezinganakile ngenhlanhla kaNkulunkulu ke sithola ukuthi akekho umuntu olimele kodwa ke impahla ilimele kakhulu umuzi uphelile wonke akho lutho akuphumanga izinto eziningi kodwa ke into enkulu empilweni kuba yiwo umphefumulo so ke lokhu kuyasethusa ke thina sizinsizwa ngoba sithola ukuthi emasontweni amabili edlule sithola insizwa esisebenza nayo ukuthiwa ufele emntwini yakwaGumede uqwabe le emzimkhulu sathola ukuthi naye kufika abantu emzini wakhe bafika futhi kunezingane njengesimo esifanayo lesikamacengwane kunezingane bafike babulala amawindi nezicapha ekhaya kubo lokhu ke sikubona kuyimpi nje eqondene nokuthi ngoba kukhona umsebenzi esiwenzayo owaziwayo futhi singafisa ukuthi sikhiphe iseluleko sokuthi cha siyazi ukuthi khona abakithi abayingxenye yokuvikela abantu abathile uma senza lo msebenzi esiwenzayo singasikhipha nje iseluleko esithi hayi bafowethu uyekani ilokho esikushoyo ukuthi yekani ngoba njengoba thina sisebenza singabulali umuntu singashayi umuntu nje sishayana sodwa bonke laba bantu enibabona sibashaya ngemvubu phambi kwamaphoyisa nibobabuka masibashaya ngemvubu babaleka bengena eviyweni so ke akekho umuntu ongathi uma umshaya eshawa umuntu ophuma kulaba abantu abangaka abawu 3000 aphinde abaleka ayongena phakathi kubona so ke njengoba esuke ebaleke ngene eviyweni soyekhomba ukuthi umuntu esihamba naye ngakho ke laba bavikela abantu bokufika abayisikhulu abayiphoyisa abazinsizwa lezi ezibizwa ngeinkabi ayiyekani bafowethu ngoba niyabona nani ukuthi izwe lo msebenzi esiwenzayo liyawudinga abaholi bayawusupporta abantu abaningi bayaweseka iSouth Africa yonke iyaweseka ngakho ke iseluleko nje ukuthi yekani bese kuthi abantu bokufika bonke ngomhla ka30 June kufanele bakwazi ukuthi behambe beye emakhaya kusukela namhlanje njengoba kuumhla ka10 abantu bokufika basalelwe izinsuku eziwu40 ukuthi bephume bephele eSouth Africa sisale silungisa izwe lethu lezi ezakithi insizwa ama security la eSouth Africa avikela abantu bokufika yekani insizwa lezi sibiza ngenkabe evikela abantu bokufika yekani amantombazana la athandana nabantu bokufika awahambe nabo abantu bokufika ngaphandle kwalokho yekani ngoba kulula kabi kithi uphendula lelizwe libe yenye into kodwa ngenxa ukuthi sinakekela umnotho sinakekela abantu sivikela ukuthi kungalimali abantu abangahlangene nalezi zinto nabantu abahambisa izinto ngomthetho ingakho sicela sithi yekani siyamkhalela kuMacengwane sizophinda sikhulume naye usazovela lesinye ikhulu ekhuluma ngalokho kodwa nje siyakhalela Macengwane ngokubi obenzeke emsebenzini kakhulu wakho sikufisela mfowethu ungathi ngasheshe kululameke kulesi simo siyazi imali azikho sizocela nje ukuthi kube khona indlela yokuthi insizwa zonke zise lesitini insizwe lesitini iyodwa siwuvuse ngokusheshsha lo msika Macengwane siyathokoza inhlelo mhlawumbe eqhawela kithi zakho ngoba abantu bahleli befiswa mfowethu ukuthi bazi ukuthi uyangaphi kwenze kanjani kusasa ekseni nje kusasa ekseni ngomhla ka11 ngomsombuluko ekseni ngo8 kuzobe ngisomthozini okuningi sizokuveza lapho ngalokuthi abantu bebeke
Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. There's a voice note that is circulating lapha enkundleni yokuxhumana yebhodi who is claiming ukuthi he's the one who burns down indlu yangizwe mchunu lelapha eMbumbulu lebeyisha itolo. Kule voice note uthi bantu abayisabalalise le voice note izifinyelele kungize mchunu naphakela umthakathi uthi into lato yenda nyalo utobashaya ngelitulo. And guys, bantu abaningi they are saying ukuthi for someone kokuthi video lefana nalena confessing ukuthi nguye loshise indlu yangizwe mchunu sibinzi lanaso labanye they are saying ukuthi unemanga lo muntu okhulumako, but noma unemanga but sibinzi nje sokwenda into lenjalo usithathaphi noma ngabe unemanga ke but waqambelani manga ngento lenjalo, because right now people are like saying ukuthi then ikuphi sidingo sokuthi wende video telling people ukuthi wena the one loshise indlu yangizwe mchunu, and this person is claiming ukuthi he's the brother of that Malawian guy lo qabane nangizwe mchunu. I think last week lo bhuti lo bekapita ngizwe mchunu ukuthi uliphoyisa yini wena ufuna ma documents, siyamkhumbula lo yabhuti sonke, and lo yabhuti has from Malawi, and this guy lo khulumana na umZulu. Kwantu abantu abaningi bathi bhuti ukuthi nibo bhuti kanjani. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. So goodbye.